Yazi ngempela kufanele ukuphumela eminyango nje ukushiswe ilanga nje khona uzolulama. Umlube engathanda ukuthi uqhubeke nempilo ujabule. Bengafuni ukuthi ukhethe impilo. Sibusiso. Ntwana yami. Wavele wangishiya nje kanjalo. Wazi kahle ukuthi wawedwa umuntu ekade enga-understand. Wawedwa umuntu ade ngibambe ngesandla boy. Manje wena ukhethe ukungishiya uvele uvaye kanjalo nje. Uthi angiphile kanjani le mpilo ngedwa ungekhona boy. Ngenze kanjani? Yenzenjani Damlu? Azingifisa sengathi ngabe ngiyaphupha khona umuntu ozongivusa njengamanje ngikubone boy ngiyakukhumbula. Ngiyakukhumbula boy. Singathula kanjani Sawubona ma. Sawubona mntana. Yazi ngizwile ukuthi uvinjelwe phela ukuthi uzibandakanya namadimoni. Ma isinqumo sengisithathile. Ngizohamba nawe kusasa ngethempelini. Indaba ezimnandi phela lezo. Yabona umvelazi uzokubusisa na kanjani? Ngiyabona kodwa futhi ngiya-understand ukuthi lesi sinqumo lesi isona sinqumo emele ngisithathe. Yabona mangabe into uyizwa ngaphakathi enhlizweni yakho ngane yami. Kwapho uvumela namunye umuntu akuvimbe. Ingakho-ke uma ngithatha lesi sinqumo lesi. Angisakwazi manje ukuziba lento lolubizo alisazibeki. Ngiyangithokozisa kakhulu ukubona nje ukuthi uthatha leli qhatho elilungile. Sengiyabona manje ukuthi kungani wawusho lento oyisho ukuthi uhlezi uthembekile kubantu bakaMthembu. Ma. Nginesicelo nje esincane. Hayi ngabuza noma yini ngane yami. Yazi ngithembele kuwena ma ninobabose. Ukuthi ningikhombise indlela. Ngiyacela bandla ukuthi ungibambe ngesandla lolu hambo lolu. Yazi ngizwe ngazothi nje sengiflathela yonke into engiyaziyo. Ngiyathembisa ngane yami. Sobe ngila eduze kwakho ngikubambe ngesandla kuyo yonke le ndlela. Ngiyabonga ma. Nkulunkulu ezinyandezolo. Ma. Bengicela ungifundise ukuthandaza uMthembu. Bambelela kumama.